ikhonani ukuhlobo phakathi kwama-ulcer nama-piles mawukuthi ke bukhona yini ubuhlobo bulapho? Cha, akukho ubuhlobo directly ngoba kodwa ngingasho ukuthi abantu abavamise ukukhala ngesisu inhlungu esiswini bagcina benikwa amaphilisi. Lawo maphilisi sometimes adala ukuthi ube ne-constipation noma ukusongelwa, yabona, agcine udale ama-piles kwabanye. Ngabe-ke kunabuphi ubungozi ungawasukumeli ama-ulcer mawuzwa ukuthi uyazizwa lezi zinto ade uzisho ukuthi yena ubungozi obukhona ngayibuphi? Mhlonishwa, kuvamise ukuthi uma ungawaphuthume uye kudokotela wakho wasukumela, uma wayekile ungathola amaphilisi, kuhambe lama-ulcer lawa agcine esedala ukopha esiswini. Abantu kuthiwa ubuyisa igazi noma utoiletha igazi umuntu, so kuba inkinga lokho. Okunye kuvamise ukuthi ingagcina i-ulcer leyo oleso silonda siqhobhoza isisu, kuchitheke konke okudlayo, kuchitheke ngaphakathi esiswini. Lokho kungadala ukugula okukhulu. Kuyiqiniso ukuthi-ke ne-stress siyawabanga ama-ulcer lawa? Yebo, iqiniso lokho. I-stress siyawabanga ama-ulcer. So kubalekile ukuthi bakwazi ukuthi babhalanse impilo yabo kahle. But imvamise thina sike sibone lawo ma-ulcer esibhedlela ngoba umuntu olele esibhedlela ogulayo usuke kuyi-stress emzimbeni kukodwa. So kubalekile ukuthi umuntu simzame ukwenza sure ukuthi sinciphisa amathuba ukuthi kudaleke lama-ulcer azoze adale inkinga enkulu.